Bekumkhulu oshadile. Bewumkhulu oshadile. Umkhulu oshadile yini benihlanganisa naye kakhulukazi njengoba uthola no 7,000 nani kako 7,000 vele noma Ngingasho ngithi imali ecishe ifike lapha. every month manje usabuhlehlisa. Ngicela ukuthi singayi kuma-personal Cha phela details. kumele yabo kumele bekwazi laphayana just ukuthi bebe ne-understanding ukuthi ukhuluma ngani if umuntu emusha yabo. Phela kudala ngithi sekudlula unyaka noma unyaka ney'nyanga hlampe yabo. So ngenzela nje ukuthi hhayi sikhavane. Ukuphuza khona ngeke ngisho ukuthi angiphuzi. Ngiyaphuza kodwa angiphuzi ngale ndlela Niyezwa ama-2K, niyezwa ukuthi usanimele namanje, usanimele but-ke alright. Uthi wena ubuthandana nomkhulu, umkhulu oshadile, umkhulu kukhona akunika khona. Yase yafika-ke ijabule ujule, yathola ukuthi wena wa-add iy'nongwana ukuze umkhulu athambe bo wena. Wathi sekhishwe kumkhulu leyo nto wena kwabo gone kanje wena. Manje uyabuya-ke angithi abatshele ukuthi ubuyelana. Ngoba ngibuya ngicela uJabule ujule ukuthi ungisize ngiyobika isisu kumkhulu. I-reason yokuthi ngihambe ngedwa msure ababukeli bazobuza ukuthi indaba ahambe yedwa umzali yena uphi. Uma akakwazanga ukuthi angiphelezele cause ngimshiye ney'ngane. Hey umshiye yazi ngisazokubuza ukuthi imali ngoba uthi wena udinga ukuthi uyobika isisu angisiboni. Kodwa usuyaveza manje ukuthi ingane kahle kahle ikhona. Iphi ingane? Ngishiye ekhaya. Phela isisu ukuthi ungasiboni sekunesikhathi ngithi ngamitha and sengateta ingane ngishiye nomama. Usuney'ngane ey'ngakhi manje? Ezo-6. Yo. Bengike ngimbize ngingenayo ishow. Ngineshow ukuthi ingane yamkhulu. Akuyena yamuza. Akukwazi ukuthi angakwazi ukushaya iqanda. Ungiphindela. Akukwazi ukuthi angakwazi ukushaya iqanda umthabele. Ithi nangu u2K unesicelo sani? Unesicelo sokuthi ucela uzotshela umkhulu ukuthi wemkhulu wawisa umgqomo. Wathi usuwisile umgqomo kasala-ke ubufakazi bey'nyawo zakho. So into kanjalo-ke. Ngathi unengane yakho. Hayi, ngamdingi. Ngiyazi khona baba ukuthi wahamba emoshile la waze wafaka amakhubalo wahamba edlisile kodwa sekunomphefumulo manje ongenasona. Hayi ngisamdingi kwayena la ngicike. Yezinye indlela ubaba uyayinqaba ingane uyayiphika. Yeah. Awufuni ukuzwa lutho nje wena baba. Ngisho ukumbona-ke ayichazele. Akayi ufuna nje ukumbona. Size ngani kahle lahla pulos. Kade nginawe nje la mina sinawe nawe wasuhloma imibuzo kanje. Hayi cha ukuthi usho abasebenzi baba bahluleke ukwenza umsebenzi wabo. Cha phela ngeke simphoqe umkhulu if engafuni. Ngeke aphoqe ukuthi mkhulu. Kodwa eqaleni nanifika nakwazi ukumphoqa ukuthi ahambe. Ehambile. Angithi ngaba sikho la. Ehambile. Angithi namthwala nini? Nayo mla. Cha phela leyo department yabo nale ihlukile. Angikulalele bhuti mhlawumbe uzanete engcono. Engcono kanjani ngoba phela unqabile umkhulu. Ukuthi angibone. Ukuthi abone wena. Vele beku wrong na ukuthi futhi ukuze wena. Besikhuluma ifair. Yini right wena mucabanga right ukuthi bekumele kuze at least abantu umuntu omdala like uma wakho lo manje. Mina ngikho mdala. Wena Phela le ndaba eyami. Phela wena usulahle mase kuze umuntu ongayona indaba yakhe le yami kahle indaba. Imali njengoba ingane uyishiye noma wakho indaba kunjani ke lapho.
Or bekumele Iy'ndaba ngize zakho. nengane. Bekumele uze nayo ingane vele. Mkhulu Phela phela ngisabona ukuthi uhlaka lapho ngoba phela imini olaliwe la wamitha. uma mkhulu njengoba beshadile family omkhulu shuthi okwamkhulu okwamamkhulu okwamamkhulu okwamkhulu Kwase futhi kumanza kwanawe nokwakhe ngoba beshadile ngoba phela lokho kwaphuma wangena kumina okwakhe. ngithi phela wawufikile nawe Angithi ndlela kushuthi yakho nawe uhlulekile ukubamba lokho kwakhe wakunika mina. Manje usehlanga lapho base ngikutholile wena phela. uphika lokho kwe-DNA test ngaliphi Ngaliphi ngokuthi ngiyayazi ingane umzali uthi uyena uyazi ingane yakho ukuthi iyakuphi. Njengamanje mina uyazi ukuthi eyamkhulu ngoba ngimbize kumkhulu. hayi okay wena ubona ukuthi kuyiphi i-solution since bona benqabile ukuthi bekubone Ukuthi kutholakala umkhulu eze la indaba yamamkhulu ngobani into engekho le ifile. Akithi umamkhulu wayengekho nkinqo nami. yakuthanda lokugenqa kwakhe Wayengekho ngiqinisile ngempela wayengekho. Ngaze ngiyamitha. Usezoba khona sekukhona ingane. wena ngithi udala uthenze bengabikho Hayibo kwakumele ngimbize ezoshayela ihlombe. Asave, welcome to the new episode Nkosi yami. Ngiyazi ukuthi kade yagcinana, ngiyazi ukuthi kudala Nkosi yami yagcinana. Siphinde sibonge Nkosi yami ukuthi siphinde sibuye. Niyazi Nkosi yami nami angikho mandla ekukhulumeni but today sibizo yena futhi 2K. Angazi ukuthi usibizeleni but sothi nje ngqaphu since ne word better guys. Asihlale nje emakhaya singakhohlwa umbatha. Yeah, simbathe bakwethu ngoba hayi kuyabanda ukuthi bathi angikho-ke lapho babukeli ngicela simbize u-2K okunye nokunye guys sokuthola ngendlela 2K how are you ngithemba ukuthi namhlanje asilwi yabo uright kodwa Ngiyaphila nami. hayi nami ngiright Nkosi yami kade yagcinana ne Sekuyisikhathi. ngiyabona usushana ngekhombi okay kodwa angikho-ke lapho angikho lapho usibizeleni namhlanje but ngicela isithi ukuyibuyisela kancane emuva sisamarizele umuntu ongayazi istori kahle lana sikwi-story lesamkhulu ne-2K so ngicela ukuthi u-2K athi ukusibuyisela emuva kancane then-ke sikhavane nje simithane halfway. Ngicela ngikubingelele abalaleli bakwaJabule Jule ngibabizile ngoba ekuqaleni ngangikade ngimithi ingane eyamkhulu so ngibacelile ukuthi okay ngiyaxolisa ukukhava bukade umithi hayo idrama into zakho vele ngingasho ngithi past tense leyo. okay ngicela sibuyele emuva usisi ubuthandana nobani Bengithandana nomkhulu. umkhulu ebeney'ngane bekumkhulu kanjani lo kade uyothola naye bekumkhulu nje noma bekumkhulu oshadile noma bekumkhulu yabo just for umuntu ongazi Bekumkhulu oshadile. bekumkhulu oshadile umkhulu oshadile yini binihlanganisa naye kakhulukazi njengoba uthola no 7,000 nani 7,000 vele noma Ngingasho ngithi imali ecishe ifike lapha. every month manje usabuhlehlisa Ngicela ukuthi singayi kuma-personal cha details. phela kumele yabo kumele bekwazi laphayana just ukuthi bebe ne-understanding ukuthi ukhuluma ngani if umuntu emusha yabo phela kudala ngithi sekudlula unyaka noma unyaka ney'nyanga mhlawumbe yabo so ngenzela nje ukuthi hhayi sikhavane Ukuphuza khona ngeke ngisho ukuthi angiphuzi. Ngiyaphuza kodwa angiphuzi ngale ndlela. Niyezwa ama-2K niyezwa ukuthi usanimele namanje usanimele but-ke alright uthi wena ubuthandana nomkhulu umkhulu oshadile umkhulu kukhona akunika khona yase yafika-ke ijabule ujule yathola ukuthi
wena wa-eda iy'nongwana ukuze umkhulu athambe bo wena. Wathi sekhishwe kumkhulu leyo nto wena kwabogone kanje wena. Manje uyabuya-ke, angithi? Abatshele ukuthi ubuyelana. Ngoba ngibuya ngicela uJabule ujule ukuthi ungisize ngiyobika isisu kumkhulu. I-reason yokuthi ngihambe ngedwa, I'm sure ababukeli bazobuza ukuthi indaba ahambe yedwa, umzali yena uphi. Uma akakwazanga ukuthi angiphelezele cause ngimshiye ney'ngane. Hey, umshiye? Yazi ngisazokubuza ukuthi imali ngoba uthi wena udinga ukuthi uyobika isisu. Isisu angisiboni. Kodwa usuyaveza manje ukuthi ingane kahle kahle ikhona. Iphi ingane? Ngishiye ekhaya. Phela isisu ukuthi ungasiboni sekunesikhathi ngithi ngamitha and sengateta ingane ngishiye noma. Usunengane ey'ngakhi manje? Ezo-6. Yo. Hayi, wamela Mathukey. Uyimela i-country. Cela ukuthi singajajani bhuti. Hayi, sengithule. 6. Ma-hat-trick awu-2. Yo, hayi. Axolisa Nkosi ukukujaja but yo. Guys, uthi uzobika isisu kumkhulu. But mina nginombuzo ukuthi wena awukaze yini watholana noMozi? Ngingasho ngithi satholana naye. Kodwa phela vele nawe u2 minutes angiboni ukuthi ingane ngayo yakhe. Bye. Wangihamba fast kanje manje uthi awubona ukuthi ingane yakhe ngiseza nayo indaba. Ngoba vele umbuzo wakho ufuna ukuthi ngineshow engakanani ukuthi ingane kamkhulu. Phela inkinga yazi kuphi? Inkinga ukuthi noBhodi Mozi naye. Kuze naye wena umthole la wamthola khona lapha eParadise la naniqedana naze nabona ukuthi hayi nina kahle kahle khona no2 minutes nobani bani. Wena wa-eda nakuyena futhi. Pho why uneshow engaka ukuthi akuyona yakhe? uBhodi Mozi esa-fresh. Omkhulu yena uyabona hayi and wawuveza nokuthi phela umkhulu nanibweni alale phansi ninomthabela niyimontshosi niyimantshasi. Cela ukukulungisa. Alright. Uku-add ispice akusho ukuthi kuzoshintsha indlela operforma ngayo. Uma ukuthi uzala uyiqhude nje uyohlezi uyiqhude. Uba wathi iqhuda alimethisi. Ngoba phela ilona kahle kahle elimethisa ngoba lithi ba fast. Isikhathi esiningi ajwayele ukugeja. Awujwayele ukugeja. Kanti umkhulu naka kanti inzalo yomuntu esilisa ivaleki vele. Kuthiwa ayikukho isachama. Hayi umkhulu mfana ingqoqo. Yena shutho ekunelisa kahle kahle hayi uBhodi Mozi. Ngiyaxolisa ukuthi ngingakuphenduli kulowo mbuzo kodwa ngeke ngikwazi ukudiscuss izinto zasembhedeni. Alona iqhudu bafu. Ngize ngiphatheke kabi nje ukuthi hawu. Manje uthi wena uzobika isisu kumkhulu. Kahle kahle ngizomtshela ukuthi ingane isikhona kumele athathe ama-full responsibility engane. Ingane ihlale nomkhulu noma yenzakalani? Izohlala nami angifakele imali yengane. Nakho-ke sengibona ithi yaphi emalini. Kanti uma umithisiile wena bhuti wenza njani? Hayi indawo nalo 7,000 ubuthola ungafa. Ingane wena uyayazi ukuthi eyakuphi uzoyisulela yabona umkhulu hayi ngiyamphikela. Angazi-ke noma iphutha lami ukuthi ngifonele uJabule ujule noma cha iphutha lakho ukuthi i-DNA ngekenziwe. Oh senze i-DNA test wena uthi asizi. Angishongo kanjalo futhi anginibizelanga lokho. Mina nginibizela ukuthi ningiphelezele ngiyobika udaba lengane kumkhulu ukuze ezokwazi ukuthatha isikhundla sababa engane. Lo mndeni wakwenzani yazi ubizele kona lo mndeni. Ubizelwe nje kona unyaka nonyaka shuthi wena nje nama-hit akho nje adlalela ngakhona lapha kulo muzi lo. Ngapha nalast year bekukhulunywa lona lolu daba. This year nakhona uzokhulunywa lona lolu daba lolu.
Angazi ukuthi Kwenzakalani ngizokuphendula wena? ngikuthini kodwa impendulo nginayo bhuti wami ekhanda, kodwa indlela engizokuphendula ngayo angazi ukuthi ngizoyibeka kanjani. Asigoqe ungaze uveze ubuhlaza bakho nkosi yami. Ngikusaba kabi phela ungangiboni nje ngime duze kwakho. Hhayi, ngiyakurespecta sisi wami ukuthi kuyikhona nje ukuthi ijob. Le ngeke nginqabe nkosi yami kuthiwa woza. Uyabizwa endaweni ethize. But yo, noshoshothi ingane kamkhulu singaze sambe ngene kamkhulu ngiyokhuluma kuze kutsheke umlomo kanti wazi kahle ukuthi ingane akuyona eyamkhulu. Bengingeke ngimbize ngingenayo ngineshow ukuthi ingane yamkhulu. Akuyena eyamuza. Akukwazi ukuthi angakwazi ukushaya iqanda. Ngiphindela. Akukwazi ukuthi angakwazi ukushaya iqanda uMthabele. Ingane khona isina ngakhe. Izothi 1 year. 1 year. 1 year. Yo, hayi ngisathe ngivuyisa umqondo wami hhayi. But yakuzona nkosi yami iy'ndaba zami. It's fine. Namhlanje-ke babukeli bejabule Jule TV angihambi ngedwa nkosi yami. Khona nje usisi omuhle okuyena olaphayana kumkhulu ozohamba eyokhuluma ukuthi nangu u2K unesicelo sani, unesicelo sokuthi ucela uzotshela umkhulu ukuthi wemkhulu wawisa umgqomo, wathi usuwisile umgqomo kasala-ke ubufakazi bey'nyawo zakho. So into ekanjalo-ke ngaphandle kokumosha isikhathi bengicela bandla siyithathe siyishiye kuyena uMinenhle Sikhakhane. Asante. Sanibona babukeli, uMinenhle Sikhakhane lo osebenzela ijabule Jule TV. Namhlanje size ngodaba sibhalelwe usisiphiwe, becela sizomnxusela sizomcelela la kubaba ukuthi sizombikela isisu. Nangokubaba la eduze kwami esize kuyena esizoxoxa naye ngendaba kaPhiwe. Sawubona baba. Unjani? Siyaphila nathi, siyaxolisa ukufika kanje sikuzuma nje singabikanga ukuthi size emagcikeni kwakho. Baba la sithunywe usisi wami uPhiwe bethi cela sizobika isisu. Ngabe uyamazi? Niseke nambatha naye. Ngiyakuzwa-ke baba, manje-ke ebetha ngizoxoxa la nobaba ngizomnxusela ngizomtshela ubaba ukuthi umithi ingane kababa. Ngicela ukubuza-ke ukuthi engeza yini baba la ekumagcikeni akho azoyichazela yena kabanzi ukuthi unengane yakho? Hayi, angamdingi. Ukuthi unengane yakho? Hayi, angamdingi. Ngiyazi khona baba ukuthi wahamba emoshile la waze wafaka amakhubalo wahamba eglisile kodwa sekunomphefumulo manje ongenasona. Hayi, angisamdingi kwayena la ngicike. Ngezinye indlela ubaba uyayinqaba ingane uyayiphika. Awufuni ukuzwa lutho nje wena baba, ngisho ukumbona-ke ayichazele. Angaya, ngifuna nje ukumbona. Babukeli, angazi-ke ngizoyithini-ke le, angazi ngempela. Kodwa khona baba-ke mekuthiwa ingane yakho uzoyinqaba nakhona. Konke nje angikwenze khona. Babukeli, angazi ngizoyithini kodwa ngicabanga uqhamuka kwethu engihamba naye. Cela ngithintela uPhiwe. Alright. Sharp. Okay, uMinenhle sekhulumile-ke nomkhulu. Wacela nje bade etsheliwe na ukuthi ubhale wathini wena. But umkhulu uthe 1 akekho umamkhulu.
okuqonda ukuthini, okuqonda ukuthi ngeke aze akwazi ukuy'thathela iy'nqumo since eshadile. Wase wathi-ke, wathi side lakhe akavumi nokuthi vele uzobeka isisu leso noma ingane leyo. Wambuza ukuthi wayekephi umamkhulu enkinga. Hhayi, kuseyimbuzo yakho. Yeba-ke asibi la, sikhuluma Phela kahle. akakwazi ukuphika imethe kanje. Into efaka ingane nje akunandaba-ke nayo. Akaphika-ke ingane, uphika ukuthi wena uze. Njani? Wamtshela ukuthi size ngani kahle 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 la hlampe ulosi. Kade nginawe nje la mina sinawe nawe wase usuhloma imibuzo kanje. Hhayi cha, ukuthi kusho ukuthi abasebenzi babo bahluleka ukwenza umsebenzi wabo. Cha phela ngeke simphoqe umkhulu if engafuni. Ngeke aphoqe ukuthi mkhulu Kodwa ekuqaleni nanifika nakwazi ukumphoqa ukuthi ahambe. ehambile. Angithi ngaba sikho la? Ehambile. Angithi namthwala nini? Nayo Cha mla. phela leyo department yabo nale ihlukile. Angikulalele bhuti wami mhlawumbe uzanento engcono. Engcono kanjani ngoba phela unqabile umkhulu. Ukuthi angibone. Yiphi? Ukuthi abone wena. Vele beku-wrong na ukuthi futhi ukuze wena. Besikhuluma i-fair. Yini e-right wena mucabanga E-right ngoba ukuthi wena ngathi uyazi. bekumele kuze at least umuntu omdala like uma wakho noma. Mina ngikho mdala. Wena Phela le ndaba eyami. phela wena usulahle Mase kuze umuntu ongayona indaba yakhe le eyami kahle kahle indaba. imali njengoba ingane uyishiye noma wakho indaba kunjani-ke lapho. Indaba Bekumele iy'ndaba ngize zakho. nengane. Bekumele uze nayo ingane vele. Ubala phela lokho. Ngisangahamba ngiyoyilanda ingane ngibuye. Nanokuthini yabo since umkhulu yabo nje mina Umkhulu uphethe uguga. Kahle kahle mina kufanele ngabe kade ngingenile laphaya. Ugugile akakwazi ukuyicabangela. angithi la Yimina-ke ngizobe sengifike sengizomtshela ukuthi kahle kahle ngize ngodaba lengane. ila usuboshwa khona phela khumbula ukuthi wena awusadingakala ngithi lapha. Yakhumbula ngithi lokho. Ngiboshelwe ukuthi Ungene ngifunele ingane ubaba. emagcekeni. Wena kahle kahle angithi umamkhulu akaze asho ukuthi akasakudingi nani ngiyakhumbula kuthiwa bahambile nomuzi bawovula yini le ncwadi le uthi ungangeni nje nani. Ungangidingi kwakhe akusasebenzi lokho. Ngoba phela sekukhona umphefumulo. Yena kwakumele akhiye uzipho ndoda yakhe. Ukhiya kanjani la nawe? Kanjani iphuma kanjani indoda ekhona endlini yenu? Naye vele ngingayazi nje indaba yakho ihleli nje naleyo. Ngoba vele nawe ufuna ukungibenda ngobenda inyama ngingayidla. Awuyidlile-ke le muntu. Yabona-ke le uyidle uyidlile kodwa. Uyangijaja. Angikujaji. Nje wena uyifakile la. And kuwena bengizo-accepta at Ngiyabona least engathi ngihambe ngenza ngiyokhuluma. iphutha kwakho Cha. ukuthi ngibize nina ngoba kwayona le ndlela kuyona indlela yoku-address i-issue. Ukuthi ngithi mina umnikazi wodaba inyama ngidlanga wena uthi ngiyidlile Uyidlile uyamfunza. nje. Kanti Uyangicisha. umkhulu wawumenzani? Umuzi wawumenzani kanti? Hayibo, angimdlanga. Alright. Shuthi sidlene phela. Uyabafaka. Wena edomakorobela laphayana. Okuqonda ukuthi bona babelakhe ama-zombies. Bebengazi ukuthi Ngibizele ukuthi benzani. ngizomjaja noma Okay, ngibunze sengithule. ngibiza abanye mhlawumbe nina. Angithi ngikutshelile ukuthi kuthiweni wena manje ufuna ukuyiveza ukuthi wena uthi okay wena. Ubona ukuthi ngifuna igqa ngani? Hayi angiboni. Niyahluleka ngithi utshela umkhulu ukuthi Okay. ngize ngani la. Okay, yazi asenze kanjani nanginaso isisombululo. Simple nje. Ukuze nomkhulu azoyikholwa lento le. Yabo. For sure uminenhle ufike elengisela izandla nje ezethi uthe ubani ucela ukuthi kanje. Why singenzi i-DNA test? Sithi sifika nje naye sithi sifika nje sijabule Jule TV bese sifika nayo yonke information uthi hayi kahle vele ingane yala ekhaya. Ukuze bekuthi bayenqaba sikwazi ukubabamba ngomthetho. U-serious? Very serious. Hayi mina ngiyiboni ke DNA izosebenza. Angiyiboni. Mina ngiyakwazi ukubona ingane yami ukuthi ifana noba. So wena musubale DNA angiyiboni. Mina Cha, ngiyakwazi ukuyibonela ukuthi le ngane yasibani manje. Asenze. Njengoba ngisho ke manje uzolalela mina ngithi ubizwe yimini. Alright. Ingane yamkhulu. Alright.
Indaba yegazi nama-DNA nani nani akuhlehle lokho. Umkhulu ingane yakhe phela. Cha, senzela ukuthi if bewukuthi umamkhulu uze efaka namaphoyisa noma bona bafaka amaphoyisa. Ehlanganaphi kwayena lowo mamkhulu? Umamkhulu phela ngisabona ukuthi uhlanganaphi ngoba phela imini olaliwe la wamitha. Umamkhulu njengoba beshadile family omkhulu futhi okwamkhulu okwamamkhulu okwamamkhulu okwamkhulu futhi kwanawe okwakhe ngoba beshadile ngoba phela lokho kwaphuma wangena kumina okwakhe. ngithi phela wawufikile nawe Angithi futhi nawe uhlulekile ukubamba lokho kwakhe wakunika mina. Manje usehlangana base ngikutholile wena uphika lokho kwe-DNA test ngaliphi? Ngaliphi ngokuthi ngiyayazi ingane umzali uthi uyena uyazi ingane yakhe ukuthi iyakuphi. Njengamanje mina uyazi ukuthi eyamkhulu ngoba nginibize kumkhulu. Hayi. Okay, wena ubona ukuthi kuyiphi i-solution since bona benqabile ukuthi bekubone? Ukuthi kutholakala umkhulu. Eze la indaba yamamkhulu nobani into engekho le ifile. Akese umamkhulu wayengekho nkinqwa nami. Akuthanda lokugenqa kwakhe. Wayengekho ngiqinisile ngempela wayengekho. Ngaze ngiyamitha. Usezoba khona sewukhona ingane. Wena ngithodala uthenze bengabikho. Hayibo kwakumele ngimbize ezoshayela ihlombe. Mina ngibuza ukuthi i-solution iyiphi wena ubucabanga? Ukuthi umkhulu aze azobuka ingane ayibuke ngamehlo, ayibuke ezandleni ukuthi kubuke ezandleni kodwa nje yegazi angiyiboni kwayona mina. Okay, futhi sivumelana ukuthi wena kumele ufike nengane. Ngizofika naye. Umkhulu mase ke eyayibona-ke. Futhi thina kumele sizale indlela ukuthi umkhulu abone ingane. Iyona ndlela osho ngayo wena. Ayikho inkinga ngafika nje nengane anginankinga abone ingane yakhe bese yayondla-ke. Ilokho okungizele la. La nalabanye obaba bengane obazela kanjena. Angibizelanga lokho. Hayi. My people bathandwa. Hayi. Mina vele bekuphathene nalolu daba vele ngingazi ukuthi ngiyithathe ngiyibhekisephi ngoba vele ingujubwebu le ndaba le. But-ke ngaphandle kokumosha isikhathi ngiyacela bakwethu ngicela siyibone indlela le ayishoyo ukuthi ngicela ukuthi kube khona ingane then umkhulu ayibone. Shuthi isazobona-ke ithimba leJabulile TV ukuthi benza kanjani ukuthi umkhulu egcine evumile ukuyibona ingane ngoba useshilo ukuthi okay uthi hayi yena akanankinga ukuthi engayiletha ingane omkhulu ayibone. Hayi, thank you guys. Asambe.